Ngizalelwe inja endlini. Inkomo yami iphuma amanzi anukayo, anuka kuvaleke indlu mangabe sephuma. Izinto ayisahambi kahle phakathi kwami nomnyeni endlini ngoba inkonzo yekamero into esingasayazi. Umnyeni athathe ucingo afonele uma wakhe, umamezala, amxoxele ngesimo esibhekene naso. Hayi umamezala athi njengoba sekuhlule kodokotela, ngicabanga ukuthi izinto zokuthi nihamba bathandazi-ke manje lezi. Ukhona umthandazo omusha osanda kufika la endaweni uMamngadi. Ngike ngibona amantombazane ephuma uphithiphithi ephithizela emzini wakhe. Ngizoke ngihambe ngiyokhuluma naye ngizwe ukuthi uthini. Awu Mamngadi mntanami, ngiyaxolisa ukuthi kade ngihleli lesikhathi ngingalibiki udaba engize ngalo ngize ngilikhulume mangabe sesihamba ukuthi lento le ingifakela amahlonyana. Umalokazana wami lapha endlini unenkinga yokuthi ukhipha amanzi angcolile kakhulu, asenukisa indlu sekuze kwabaleka ngisho nomuntu osizayo endlini. Manje bengithi uMamngadi ngoba phela ngeke ngibone kuphuma abantu besifazane abasebancane engathi banokuthanda ukuba nezinkinga ezifana nalezo la kwakhe. Angicheck ukuthi angeke akwazi ukuthi angisize Nkosi yami. Abafika abantwana malana ubalethe ngibabone sikwazi ukuthi sibasize. Kodwa ngizothumela umntwana wami uJumaima ukuthi ahambe ayogada umuzi wabo. Ngeke ngenze njalo nje vele sisebenzisana kanjalo ukuthi umntwana wami uyahamba ayogada umuzi or asize endlini ukuze umuntu akwazi ukuhlala la aze asinde. Lo mntwana mangabe nesimo esinjengaleso ngizomdinga inyanga yonke abehlike abezele ekhaya. Hawu, kodwa mama, umuthi pho. Mina ngisebenzisa ama-blends wami. Angithakathi mina mama, ngisebenzisa ama-blends. Kulungile-ke Jumaima, ama-brains noma ini kodwa kusalayo wena kumele uhambe laphayana uyoskora leya ndoda. Inemali kakhulu leya ndoda. Yona nonkosikazi wabo bawodokotela bobabili. Yona inemali eningi, inebhizinisi eceleni ngaphandle kobudokotela. So kuzomela ukuthi wena uhambe uyomithela leya ndoda. Afike ngempela uJumaima emzini wami, simamkele kahle nomnyeni wami, sibonga ukuthi uzosiza njengoba thina sizothatha uhambo oluzothatha inyanga yonke. Ake ngicela ukunitshela ukuthi uJumaima asale afone uMamngadi athi mamela sengiyijikisile le ndoda, ngayitshela ukuthi indoda ayinyatheli kwami amagceke. Isingafika nanoma inini. Action-ke ntombazane, action. Ngimnikeze nempesu ngamtshela ukuthi afike ayiphuze mangabe sekwakhe. Ayiphuze le motweni ahlale alinde 30 minutes before angene endlini. Meqeda ukuphuza lesiwasho lesi angayindawo. Ngithe kumina iskiyeni isiwasho kanti impesu. So ke mntana wami action ayithi indoda mingena lapho izinto eziqondane. Ngithe before isiphuze isiwasho ayibongifonela ukuze mina ngikwazi ukuthi ngazise wena ukuthi ke action. Ngempela kuJumaima aqaleke manje ashaya ama-dance movie ahot, ugqoke idilozi eliled elibomvu. Hayibo ngicela ukunitshela ukuthi indoda yathi mangabe ingena ezikhaleke manje phela ihlohliwa ngisho iphuziswe lesiwasho kanti bamphuzisa isiwasho sokuthi bamhlohle. Ayindoda-ke zikhale phakathi kaJumaima. Unkosikazi uyalashwa le emakhaya kaMamngadi. Ngicela ukunitshela ukuthi after a week uJumaima besekhuluma ngokuthi upregnant. Yathi ngabuya inkosikazi after isilashiwe for a month. Akunakulashwa vele uMamngadi uvelana amncishe letiye lelade emnikeza lona because uMamngadi une-team, une-squad sabantu abaclean endlini abafakela obasibabo kuma-tea bags. Utholisona udla ama-tea bags kanti awazi ukusekushintshe nalama-tea bag afakwe lento le. Wena uyiphuzela itiye nje as usual kanti awazi ukuthi usucushwe waqedwa. Une-team nje labantu abasebenza emakhishini ekuyilona elimtholela ama-customer. Kuthi mangabe umuntu esegula maseke liyasho leli thimba lakho ukuthi hayi ungalithola kuphi usizo, nami ngeke ngaba nayo inkinga enjengale.
Ngicela ukunitshela ukuthi ke uJumaima ongaphansi nongaphezulu ke usexabana nami after sengibuyile kwami. Hayi wena nekhekhe elinukayo ocabanga ukuthi uzokhululela indoda mina ngeke ngihambe no pregnancy wami ngizopregnantsela la ngize ngizale. Angithi indoda yakho yangimithisela la ayingikhulise upregnancy ke la. Ngikhulume-ke nendoda yami ngiyitshela ukuthi ngicela uJumaima ahambe baningi abantu besifazane abaqashelwa amaflethi bakhulelwe khona angeke ngikwazi ukudelelwa omunye umfazi kweyamini. Ubaba wekhaya athi hayi inkosikazi ngicabanga ukuthi asimlinde atete nami ngiyafisa ukuthi ngibe seduzane umntanami during pregnancy aze azalwe. Hey ngizalelwe inja endlini ke ofika nini u9 months sikulesimo la endlini. Wayesikhihla isililo uJumaima ekhala ubungqayi. After ethe uyazala wavelana wazala ingane eyikhaladi ekushoyo ukuthi ingane yomlungu. Kanjani manje mamngadi ngoba lento yakho lena yona ngiputshuza yona nabodokotela bakho sathatha sona phela isidoda sakhe lona usikantsonso. Kanjani manje kanjani ukuthi ngikhiphe ingane yomlungu? Umamngadi wayefocusile athi Jumaima, look at the bigger picture. Kumele manje sithole lo mlungu lo. For sure umlungu onemali lo because wabeka kanjani amaqanda akhe kuma sperm bank. Shukuthi umlungu onemali wazi nokuthi amaqanda ayakhishwa uzobuye enze IVF later. Shukuthi ke manje asibukeni ke a bigger picture uthi sothola umlungu omkhulu onemali eningi ukudlula lesigantsonto lesi kade sithi sizalele sona. Ngaphunyuka kanjalo ke kuJumaima ukuthi azongihlukumeza ekhaya la kwami afuna ukungithathela indoda one daylight ngoba indoda naye yayisi-confused sengathi nje isiyamthanda uJumaima. Ithi uma wabantwana bami lo uma wengane yami ngiyaqala mina ukuzala ngiyaqala nje ukuba nomntwana. Umamngadi banoJumaima bahambe manje bayofacea lo muntu ekuyena owenza uJumaima iIVF efuna ukuthi ashesha akhulele ngokukhulu ukushesha kulo yamuzi. Inkosikazi ingakabuyi kulo yonyanga. Bayafika ke uyatatazela ke manje lo dokotela uyatatazela ukuthi kwenzakale iphutha. Isiqhuma thizeni ekuphambane nalo iqanda laso. Leliqhumama lesi esasebukhosini lesiqhumama isona sizoba inkosi. Kodwa inkinga abanayo ukuthi emzini wakubo umuntu uba neqanda elilodwa. So ingakho liqanda leli bekade ezolibeka la ukuze akwazi ukuthi athole abantwana later mangabe kuukuthi sekumele ukuthi agcotshwe. Hawu ujackpot phela loyo ujackpot. Sitshela wena ikheli noma usitshena igama siyogugulisha. Sithole thina le plints. Bathi mangabe begooglisha umamngadi banoJumaima bathola ukuthi le prince lena eyase England. Jumaima mntanami uyazi ukuthi lithini ke yonke lento le ithi ke siyahamba manje siyaflya manje siflya siya eEngland siyobangena. Wema kuzodingala ukuthi silinde phela noma u2 months noma u3 months ingane ithi uqina ithi ukudiva ithi ukuba fit. Mesifika lapha eEngland singene sibalethele uprince wabo sibalethele uprince manje ingane isancane ukuthi sesingatravela siya koEngland. Asilinde singatravuli ma asilinde ingane ithi ukudiva 3 months. Umamngadi weseyoba kungavumi ukuthi alinde lo 3 months kodwa ke into esho uJumaima iyayenza isense ukuthi sesingaletha umkhwembelezana wengane ezacile lapha yana esancane emakhazeni koEngland kube ngathi ingane engekho healthy ngathi ingane engekho fit. Kuthi kulabo 3 months kusalindiwe ingane iyaqina oJumaima sebebuka indaba zaseEngland bayafunda ngeEngland indlela abantu baseEngland abayiphatha ngakhona. Uphele ku3 months oJumaima banomamngadi bahambe ke manje sebeya kuphi baya eEngland ukuyobika phela umphako ingane le abayiphethe. Mebefika ke eEngland bafike baqondane nomshophi omkhulu.
Thuba Bwengane uqeda kudlula emhlabeni. Indlela zokudlula kwakhe ayiqondakali. Nanti ibhadi lami ma, la uNkulunkulu esethi uyangibheka khona kodwa inkilani le ndoda ngokushona. Focus Jumama. Akusho lutho ukuthi indoda ishonile, igazi lasebukhosini nanti lisakhona. Okusho ukuthi le ngane iyona ekumele ingene khaxaxa ezicathulweni zikanina zikayise kube iyona iPrince. Hawu kodwa ma uPrince ona 3 months wakwayizwapha u3 months uzoba uPrince. Yeyi wethu mama, ila mina nawe singena khona ke. Ila singena khona mina nawe. Ekubeni abantu abagadele ngane up until ifika estageni sokuthi na 18 years. Mebefika ke ebukhosini base-England, shukuthi njengoba ngishilo ukuthi la ebukhosini baneqanda elilodwa nje vo. Wonke amadodana aneyingane nga-111. Mebefika lana ebukhosini shukuthi ubaba omncane kaPrince lo shonile usejabulela ukuthi shukuthi umuntu ozongena la ecathulweni kuzoba ingane yakhe. Mangabe befika oJumaima emageyidini ase-England asebukhosini kucaca ukuthi abafuna ukuthi bangene. Shukuthi security selishomene nobaba omncane. Ubaba omncane uyasho ukuthi umina vele ozoba iPrince, ingane yami yona ezoba iPrince kusukela manje. Sokuzomela ukuthi uhloniphe yonke into eyenzakalalayo la unothise mina, because uyabona ukuthi ikhona ingozi ekhona, ngeke uPrince avelane afe nje isinomi kanjani. Security ke manje lifonela ubaba omncane. Khona abafazi ababili abamnyama abala egeyithini. Bathi bazokhuluma nobaba wePrince. Angishusho iPrince le phangalele. Bazokhuluma nobaba wePrince. Bacela ukukhuluma naye, abahambi la bengakhulumanga. Ngithi ngiyazama ukubaxosha bathi abahambi. Asondeleke ngokukhulu ukuphuthuma ubaba omncane uzo-check ukuthi mhlambe banolwazi lokuthi ibulewe yini iPrince, or mhlambe khona i-information abanayo ngokudlula kwePrince emhlabeni. Agijima ubaba omncane efuna nje ukuzozwa ukuze akwazi ukucontrola whatever eyenzakalayo, ngoba ubaba omncane unogcopho ekudluleni kwePrince. Ayike ngempela ubaba omncane mangabe efika lapha emageyithini athi hayi khuleka security, ngizocela nje uhambe uyothatha i-smoke break, ngithi mina ukukhuluma nalabakhosikazi ngibeze ukuthi badinga ini. No, we cannot talk. We know the father of the Prince. We want to talk to the father of the Prince. You are not the father of the Prince. We know him in the images. We know him on television. We want to talk to the father of the Prince. You're not the father of the Prince. Please call the father of the Prince. Phela ndodakazi ebukhosini kuhamba kanje. Konje uthobani igama lakho futhi? My name is Jumama. Please, name is Jumama. And I'm with my mother, Mam Ngadi here. Lalela ke Jumama kanye nawe nkosazana uMam Ngadi. Lana ebukhosini kuhamba kanjena, anikwazi ukuthi ngavela namba nokhuluma nenkosi. Kukhona thina ko baba omncane esiyithunywa zenkosi esikhulumayo nenkosi. You know what? Your late son got me pregnant. This is my son, which is your son as well. He got me pregnant, and then he passed away. So now my son is 3 months. And we are here to bring the son, to let everyone know that the Prince left his son behind. So please, let us get access to talk to the king, because he must know that he have the Prince, grandchild Prince. Aningitsheleni ke njengoba nithi naniqhamuke eSouth Africa, indodana yami le edlulile, indodana kamfowethu, ngoba bihlezi ila eEngland all the times, ikumithise kanjani, ifike kanjani eSouth Africa. That is not for you. I have to explain to the king. The king knows where his egg was staying. His egg was hidden from you in South Africa. The king knows. So listen to me right now. We want to see the king.
Ehlisa umoya-ke Jemima, ngikutshele-ke mina. Ehlisa umoya, ngifuna le ndaba siyithathe ngodaba oklini ngesinono. Sekusho yena phela ubaba omncane wakhona la ebukhosini. Mamela, la ebukhosini abasoze bavumela ukuthi indodana yakho ingene ngoba indodana yakho ayinalo ugazi lobukhosi. Inegazi lase-South Africa. Ise-England la. Kufunakala i-prince enegazi lase-England lobukhosi obuzoletha ukubhalansa kwezinto. Kodwa mina into engayenzela yona ukuze nje sihlukane kahle nikwazi ukuthi nikhulise ingane yenu kahle ngokusemthethweni. Mina nginganikeza imali enjengemali, imali ebomvu. Nihambe niphume nisayine ukuthi ngeniphinde nibuye nize la, ngeniphinde nibeke unyawo lenu la. But impilo yenu, I will take care of impilo yenu iminyaka ngeminyaka. Ngiyonakekela. Ngiyokwenza sure ukuthi nithola enough money ukuthi ninakekeleke iminyaka ngeminyaka. Abuze kumamngadi ukuthi ishekela malini leli afuna ukuthi asinikeze lona. Indoda isho imali ephezulu. No, ma'am, we have to think about this. We have to think about this. This is a serious because we are not here because of money. We are here for the son to meet his family. Umamngadi asho ukuthi bona abazile ukuzoba ngumsindo, bafuna ukuthi indodana yakhe ixhumane nomndeni wayo. Kodwa ke mangabe usho ukuthi mangabe usho ukuthi ucabanga ukuthi kuzosusa umsindo la ebukhosini, kuzosisa umsindo ngeke baze basamukele, sizocabanga ukuthi mhlambe ungasinikeza indolo sheke mase ke siyabona ukuthi uqhubeka kanjani, sibone ukuthi simisa kanjani. Ake athi lo muntu lo ubaba omncane ngizonibhukhela ihotela enzolala kulona namhlanje nithi ukucabanga mase niyabuyela kumina ningathathi isikhathi eside. Athi umamngadi ayikhululeke usufuna ufika usikwintshe la ebusuku silele sinalo ihotela lethu. And khululeka ke if wenza something le ndaba le izogcwala on social media because everyone in South Africa bayazi ukuthi sobheka ubukhosi balasi lethi ingane into nje epublic. Yazi ukuthini ma? Mina ngicabanga ukuthi asithatheni le mali. Sithatha imali. Mesifika sesithola imali sihambise emabhange ase South Africa. Mase sihambisile emabhange imali sibuye ma. Sesibuyela manje ipower solwela okwengane yami ukuthi inkosi lapha ekhaya. Ake ngempela oJemima imali bayithole ngempela ababribe kuba omncane ngoba ufuna kube ingane yakho prince. Bagoduke nemali ke oJemima bayibuyisele ekhaya. After that ke oJemima sebe right, sebelambele ke manje chaos, basuke ke manje oJemima sebeyobanga ichaos ebukhosini. Mebebuya ubaba omncane uthi nginikhokhele nje nina ukuthi nihambe yini nifuna enye imali, bathi cha sifuna isikhundla lesi ingane kumele ingene kusona. Mungafuni singene la uzivimba sizongena ku social media sisho ukuthi awufuni sibonane nenkosi, inkosi socela ukubonana nayo on social media. Athi akusebenzi kanjalo ebukhosini, bavelane ngempela oJemima bangene ku social media basho ukuthi unengane yenkosi kanjena late prince kanjena ufuna ukukhuluma nenkosi kanjani azoletha ingane iyakhona la ebukhosini ikwazi ukuthi ikhulele ekhaya kubo ibe nama privileges ekumele ukuthi iwathole. Ake uJemima nomamangadi besenza lo msindo womshikashika avela nobaba omncane abathathe ahambe ayobaphonsa kwenye ke indawo yabo lezi ndlu zabelungu ezakhiwa ngaphansi kwezindlu ezimnyama ezivalelwe ngamabhehlagadi. Abaphose lapho. Mangabe baphosa lapho lezi zindlu zinkulu kunamabhehlagadi amaningi ziyipassage elikhulu. Bathi mangabe belapho bezwa umuntu othi help ufuna usizo. Kanti ilo prince lo ekuthiwa ushonile. Kanti uprince akashonanga. Ake ngicela ukunitshela ke manje inkosi iqaleke manje isho ifune manje la muntu osifazane obekade ekhuluma ku social media because isizwe ukuthi uthwele ingane yengane yayo. Inkosi ishikashike ikhiphe umkomelo wemali engaka ukuthi ngomuntu ngomnikeza imali engaka. Ayingempela
Esinye seyisebenzi-ke kuyisona esihambisa ukudla, sihambisa ukudla lapha koJumaima. Sisigcine sesikhulumile ngoba sifuna le mali, sikhuluma ukuthi hhayi ukuphi labantu, hhayi bafike bakhishwe-ke labantu. The time bekhishwa ubaba omncane inkosi usezwile ukuthi iboneni naboJumaima, wayimuva to a certain place. Wafika waletha ishethe eligqokile, ishethe elinegazi, washo ukuthi lo muntu wenu le sengiqedile ngaye. Akekho umuntu oweyazi ngale prince efihliwe lapha emagumbini ngoba uba omncane bekayihambisela yena ukudla qobo lwakhe iprince. Mangabe befika-ke oJumaima lana ayike achazeke ukuthi thina kwaphambana iqanda esibhedlela ngithi ngiyokhulelwa kwathiwa ela prince lona. Ubaba wakhe-ke, ubaba weprince athi hayibo iprince mina ngangazi ukuthi iqanda iyangalibeka ngeSouth Africa, kodwa yayithe kunamaqanda ewahambisile kanjani kuyonikelwa ngayo ebantwini abangenazo iy'ngane kanjani, athathwe kwabantu abawohobo lo maqanda lawo, abantu abawohobo abanikela ngalowo maqanda. UJumaima no leli specifically ele prince. Ake inkosi kwenziwa ama-DNA test kutholakala ukuthi ingane kaJumaima akusiyona eyasebukhosini. Ake ubaba omncane wasukuma ediniwe athi labantu laba they stole from us, bafike bangithreatenisha bathi if ngingabanikeza imali engaka bazohamba balahleke bangaphinde babuye nengane yasebukhosini. Athi uJumaima angisho wena ofihla iprince ayifili, wena oyifihlile wasilethela ishethe elinegazi, igazi lakhona belinukiswa kwenkukhu bengasile lo muntu. Wena ofihla iprince oyifihle ngaphansi kwemgede uthi iprince ifile, kade uyifihlile iprince uthi iprince ifile kanti iprince ayifili. Wazi kahle wena isikhohlakali, wena lo wenze yonke into. Ungathola ukuthi negazi lalengane yale bukhosini uwena oshintsha ama-DNA, sifuna enye i-DNA, siyazi ukuthi wena oshintshe le DNA ngoba ufuna kuphatha eyakhe ingane. Sifuna enye i-DNA ezizozenzela yona sithole ukuthi ngabe ingane yale khaya noma kusiyona ingane yale khaya. Inkosi idinwe inkosi ithi nizoxabanisa umndeni, nizoqamba amanga nethi ingane le yale bukhosini, nizoxabanisa umndeni. Senithi ubafo wabulala indodana yami iyaphila, indodana sibe sayingcwaba sonke sayibona ingcatshwa. Ninjani nje nina? Kahle abiza ama-security athi akabathathe ababophe. Ithi inkosi ngifuna ukuyobalahla mina ngibafake ekhulukuthu, ngibafake kalasha la abayonikeza ukudla after 5 days ikhona bakhohlakele. Ingane le sizoyigcina sibakhulisele yona. Bayahayiza-ke manje uJumaima nomamngadi kuthiwa baphula imithetho yasebukhosini bazozama ukuxova ubukhosi, bazoxabanisa ubukhosi, bayophonsa laphayana kule mgede yakhona engaphansi kwemizi-ke emakhulu ukuthi akhona. Bathi la ingane bazoyikhulisa ikhuliselwe ukuthi nje ibe isisebenzi sale ekhaya, ibe nomakhwishini wale ekhaya, ikhokhe izono zabazali bayo zokuqhatha isizwe. Ake ngempela inkosi ihamba phambili yabaqhuba oJumaima iyobalahla ekhulukuthu. Mangabe ifika ngempela inkosi ekhulukuthu ifice nangu uprince ulahlwe uboshiwe lapha ekhulukuthu, uphelelwa amandla. Uprince akashonile, uprince uyaphila. Hawu ithuka inkosi ukuthi inkosi yami umntana wami uyaphila akashonile. Ithuka inkosi athi uJumaima angithi nangu umntana wakho uyaphila, mina ngicela unikeze wami umntwana nami ngigoduke ngiphindele le eSouth Africa. Ngicela unikeze wami umntwana ngiphindele le eSouth Africa. Ngempela-ke inkosi yase-England ibadedele oJumaima bahambe. oJumaima bathi ngesiphinde siubeke umcondo wethu la e-England, bahambe nengane yabo oJumaima. Isali inkosi icabanga ukuthi hayi man ayikhona akwazi ukuthi kube i-coincidence yonke lento le. Akwazi ukuthi indodana yami iyaphila. What if leli yaqanda ngempela bekwele ndodana yami? What if lo mzukulu lo uhambile umzukulwane wami ubafo ushintsha ama-results ngempela? Ubafo-ke nje usesenyakanyakeni, useboshiwe nasekuyena ophosele ekhulukuthu. Ihambe-ke inkosi ithathe idamu elalikhona lalengane lasala laqathakama ngabe uJumaima ebaphuca ingane yabo. Ethi ngiyayithatha ingane yami ngihamba nayo, laqatha-ke idamu. Athathe-ke manje unkosi le damu ahambe aye koltesta emalebhu.
Uyabona nje mama, mina ngeke ngiphinde lapha ngilibeke unyawo lami le-England. Yabona le ngane lo mlungu engathi ngaze nginikele ngaye ey'ntandaneni, angifuni nokuyibona. Ayi Juma mntanami, igazi lethu leli. Besides sidlile, sitholile iy'mali ngaleli gazi leli. Sizoyikhulisela leli gazi, sinalo iy'mali zokukhulisa leli gazi. Inkosi mangabe waphinda ama-DNA test ithola ukuthi leya ngane kwakuyasebukhosini ngempela. So sekumele-ke inkosi iphume umkhankaso iyozama ukuthola uJumaima. Ngizosibeka lapho-ke kwanamhlanje isitori sethu. Maybe ngelinye ilanga siyoqhamuka nje sithi Jumaima finally finds happiness. Buzz SA to all social media platforms. Ningakhohlwa ukuthi nisifollowishe to all social media platforms. Niphinde ni-like, ni-comment, ni-share umsebenzi wethu. Kuyolisiza kakhulu leli page ukuthi likhule. Buzz SA to all social media platforms. Siyanithanda kakhulu.